Isifo seserum yigama okumele ngabe wezwa ngalo. Kukusabela komzimba wakho kwamanye amaprotheni angaphandle, okuvame ukuchazwa uhlobo lokugula kweserum olwaluvame ukwenzeka ngemva kokuthi bokulwa nenyoka. Kungenzeka futhi ngemva kwemithi ethile ebizwa ngokuthi i-anti-thymocyte globulin enikezwa iziguli zokufakelwa, futhi ezinye izidakamizwa ezibizwa nge-rituximab ezisetshenziswa kakhulu. Amanye amaprotheni angaphandle angena egazini lakho ngalokhu i-anti-snake venom noma le mithi kanye neminye imijovo njengemijovo ye-anti-rabies angakwazi ukuqalisa impendulo yokuzivikela emzimbeni wakho, futhi umzimba uqala ukukhiqiza amaseli athile ahlasela lamaprotheni. Nokho ukukhiqizwa kwamangqamuzana kuthatha izinsuku ezinhlanu kuya kweziyisikhombisa umzimba. Ngakho ngemva kokujova imikhiqizo enamaprotheni angaphandle, umzimba usabela ngokukhiqiza lokho okubizwa ngokuthi amasosha omzimba, lawa ama-antigens, ngamaprotheni futhi ama-antibodies aphendula ndawonye, futhi uma inani elikhulu laleli qembu lama-antibody elikhiqizayo aqala ukufakwa ezindaweni eziningi, ikakhulukazi emalungeni, bese uba nezimpawu ezijwayelekile zesifo seserum, njengobuzizwa unomkhuhlane noma umkhuhlane, onobuhlungu bemalunga, kungaba kubi kakhulu noma kube lula. Izikhathi eziningi kuyisifo esiziphelayo, akudingeki ukhathazeke ngakho. Nokho, uma izimpawu ziningi kakhulu, udokotela angakubhalela imijovo noma amaphilisi e-corticosteroid, futhi lokho kuvame ukukhulula.